Sanibonani. Cha, ngithi ake ngize ngikhulume ngalento, bafowethu. South Africa, asiyekeni ukuqhatha izwe. Yekani ukuqhatha uJacinta noPhakela. Uma ngabe kuwukuthi kunokuphambana noma kungaboni, kunokungaboni ngasolinye, khulumani into eyakhayo, musani ukuthuka. Khona engibezwa bethuka uPhakela ukuthi unjani njanyana. Cha bafowethu, noma ngabe unephutha, akuyona indlela yokulungisa. Nina emakini nilungisa ngenhlamba yini? La enizalwa khona, makunenkinga nilungisa ngenhlamba, ukuthi nithukane? Kusho ukuthi niyimizi ekhuliswe ngenhlamba. Iyekeni leyo nto, bafowethu. Asingakuphiki ukuthi le march noma lokulwa nabantu bokufika, into eqale usisi Jacinta leyo, bafowethu. Asiyibeke nje be clear, singalibe sincetheza. Into eqale usisi Jacinta, ikunzima si yabona. Abaningi babehleka becabanga ukuthi angeke kuze kufike la, becabanga ukuthi eze umuntu wesifazane engakwazi kanjani ukulwa lempi, kanti uJacinta ungenwe amandla kaNkuluNkulu, ungenwe amadoda ayelwela isizwe, ngoba akekho umuntu wesifazane onormal, bafowethu, ongaba namandla ngaka. Asiphinde singakuphiki futhi ukuthi ukufika kaPhakela nakho futhi kwenze umgqiqo waba mkhulu kakhulu, ngoba ufike nesinye strategy esifike sathandwa abantu abaningi sokuyithatha ngobunsizwa lento. Naye uPhakela engakuphiki ukuthi ufike ezokweseka iMarch and March, besingayazi insizwa nobunsizwa. Manje ngathi sekuyi battle of two organizations, umnsizwa nomnsizwa kanye neMarch and March. Akumelanga ke kodwa bese kuthathwa amandla kaJacinta, kube ngathi uJacinta akenza ngalutho, ngoba namanje lokho kwenzakalayo kuseyuye uJacinta. Ingakho ngigqokelela ikapisi leli, kusho ukuthi ingqondo yami nenhliziyo yami ihlele embonweni kasiswethu uMangobese. Bese kuba ukuthi ke, bhuti uPhakela, ulida kanjani? Cela ungangizwa kabi, angikublame, kodwa uma ngithi ulida kanjani, ngisho ukuthi uma ngabe kunenkinga, yiphi indlela owenza ngayo ukulungisa izinkinga zasekhaya? Ngiyakweseka kakhulu, uyakwazi nawe lokho. Nasemnambithi sakucela ngoba sibona amandla akho, wafika, wafike wenza umehluko omkhulu. Kodwa ngiyacela, ndaba ndaba, ngicela kulolu daba ube indoda. Uma ngabe kuwukuthi kunabantu abakhala ngokuthi waya kumengameli uma ngobese ungamazisanga, kodwa wena ungaliboni iphutha kulokho, kulungile ke phela. Asisho ukuthi ubone iphutha noma ungaliboni. Hamba kodwa uyohlala noma ngobese phansi njengendoda. Siye sithi abantu besifazane bafana nezingane kithi. Ingane yakho, uma ngabe kuwukuthi ibona iphutha kuwe, uhlala nayo phansi, uyibonisa ukuthi, "Mntanami, lokhu kwenzakala ngo1 no2 ngenxa ka1 no2 no3." Nawe yiya kuMangobese, uhlale naye phansi ukuthi, "Dadewethu, umengameli ngabona umenga ukuthi ngingakwazisi ukuthi umengameli mangabe uma ngabe ngibiza umengameli ngenxa kwa no 2 no 3." Bese uma ngobese ethi, "Cha bhuti wami, mina angikuthandanga lokho," kodwa ke akakaze kusho lokho Mangobese, iSouth Africa esho lokho, kodwa isidinga nina nobabili ukuthi nizoclarifyela umphakathi ukuthi kwenzakalani, nisibonise isithombe sithi anixabene, ngoba lesithombe lesokuphendulana ngama-post isitshela ukuthi nixabene, isitshela ukuthi khona ukungaboni ngasolinye phakathi kwenu. Ngiyacela, umuntu wesifazane uMangobese, mina njengendoda ngilindele ukuthi mase kunezinto ezifana nalezi bese kuba uye ozoza kuwe. Wena njengeleader, lead, go to her, speak with her. Mangabe kunesidingo sokuthi kunamaphutha enzeka, xolisa. Indoda yindoda ngokulwa, ngokukwazi kwabona amaphutha ayo. Uma usulibona kodwa iphutha, noma ngobese naye uzosivula isifuba sakhe bese eyaxolisa makumele kuxolelwane, bese bafowethu nibuya niza phambi kwethu nisitshela ukuthi nina niyinto eyodwa, nina anixabene. Msana ukuthula lento ni noma ngaba nixabene, kodwa umphakathi ubone ngathi sekukhona ukudonsisana. Msana ukuthula lento ningayixazululi, ngoba izobulala wonke lo mgqiqi, izosihlukanisa bafowethu. Sizogcina silwa sodwa, silwe silwa ngenxa yokuthi saqala umbhidlango wokuxosha amakwerekwere, sase sixabana sodwa, bese yajabula, bese buya futhi kakhulu. Angeke siphinde bafowethu sibuye, ngeke siphinde bafowethu sithembakale, ngeke siphinde bafowethu sibe yimbumba, ngoba kuyobonakala ukuthi uZulu mayeke waqala into uhamba kuhamba kuhamba uxabane. Siyacela, ngiyacela Ndabandaba, mina ngizobhekisa kuwe njengendoda, hamba uyohlala phansi noma ngobese. Uma kuwukuthi khona bese ningaboni ngasolinye ngakho nikhumelana umlotha, hamba Ndabandaba, thina sibheke wena njengensizwa, njengomuntu wesilisa, njengendoda. Mina uma ngabe sake saxabana sawuZulu, ngiyosola wena ukuthi awukwenzanga okwakufanele ukuthi ukwenze. Ngiyacela Ndabandaba, siyakudinga, siyakudinga njengendoda, ubonisa ubuholi obuqotho. Musa ke Ndabandaba ukuvumela ukuthi lento ife. Hamba ohlala phansi noma ngobese nikhulume. Angithi niyaya niyohlala phansi nomangameli ebeni ebeninge eningekho happy ngaye. Hamba ke futhi uyohlala phansi nomangobese usisi wakho, nikhulume nathi. Angithi niyawenza ama ama ama, ama press briefing, ngithi niyawenza ama media briefing. Hamba ke uyohlala naye phansi, bese nibuya kithi senikhuluma into yodwa. Yekeni lento yokuphendulana kuma post, futhi asisebenzeni ngeqiniso. Let's not shy away ukuthi sisupport uMangobese embonweni wakhe, ngoba we will not shy away ekutheni iorganization yakho Insizwa Nomnsizwa nayo yenza umsebenzi omuhle. We are not shying away, or we do not shy away kule ndaba yokuthi ufike wafaka izikhwepha kwaba nomehluko omkhulu. Hamba ke mfowethu, ngiyacela bhuti, ngiyazithoba kuwe, hamba uye kuMangobese, nifike nihlale phansi nilungise izinto. Okugcina nje, Mangobese sisi, siyabonga. Ngigunde ngimuhle nje umfana wa wala eSouth Africa, bekusebenza amagwerekwere kule salon, kodwa sekusebenza umfana wa South Africa. Uyabonga, uthi uyazi uyawubona umehluko, uthi naye usenethemba lokuthi ekhaya bazolala bedlile ngenxa yalento wayiqala. Sisi, siyabonga kakhulu, thina sizokusupporta, angeke size siyeke. Noma ngabe khona amaphutha khona, siyoma nesihlale phansi siwalungise, ukunokuthi siyeke ukukusupporta, ngoba njengamanje maningi ama South African asethola umsebenzi. Nawe Ndabandaba, ngeke sikuyeke. Noma ngabe unephutha, siyokhuluma, sihlale nawe phansi, ngoba siba siwabonile amandla akho, sikubonile ukubaluleka kokuba khona kwakho. Siyabonga kakhulu bafowethu. Sicela iphele lento yokuxabana. Labantu abathuka inhlamba, abathuka abanithukayo, siyacela ukuthi ningabavumeli, ningavumi ukuhlukanisa isizwe, ngoba lesizwe siyoqedana ngenxa yenu, futhi lesizwe siyophila ngenxa yenu, ngenxa yenu, futhi lesizwe siyophila bafowethu ngenxa yenu. Siyacela, hlalani phansi nilungise lolu daba, thina sizoneseka. Namanje sithi simile, March and March sizoyibamba until we win.